Sanibonani guys, igama unqobile ngiphathela amazwi la ekubaba angomhla ka-24 July. Uzwelakhe-ke guys uphume ngomnyango, uma wakhe wamemeza, khabazela, khabazela ima. Eyi, uzwelakhe wadumisa imoto, wayishaya yazula. Uma wakhe wamjaha waze wafika ngasesangweni, wangayistobhi imoto, waqhubeka ubhuti wadrayiva, washosholoza waya le kwanhliziyo ngiyise. Laphaya-ke kumtawonge iphathi kaTsholo bisisiqalile guys, ubekade hey, ugirl edansa eshaya ama-gap down. Ubekade ebamba ngisho amabele ewashekhe and ubaba wakhe umane washawa amahloni, wazola nanokuyisola ukuthi ubeyaphi kule phathi ma ingane yakhe ibona ishaya ama-gap down kangaka. Uma wekhaya-ke umtshelile ukuthi baba, muse ukuthi uyinake yonke lento eyenzakalayo, iy'ngane lezi, yeke iy'ngane zibe iy'ngane, ziyeke zidanse, wena phuza utshwala ube right. Uphuzile-ke utshwala, waphuza utshwala uMr Mtawonge waze wafika-ke esigabeni sokuthi adakwe. Uthe sedakiwe waqala wakhuluma-ke manje ilanguage yasesikolweni as a principal. Wathi, you know, accounting iyafana nempilo. Yabona buphilo buthona li-accounting. You need to balance it like how we balance i-balance sheet ye-accounting. Can you imagine? Hayi, wabona kuma wekhaya ukuthi hayi cha, sengathi utshwala sebudlala indima yabo-ke manje. Kuthe kusuka lapho ku-DJ uMusa phela umfana waleka Mkhize wadlala iy'ngoma zakudala. Hey, ubaba wekhaya wamane wavukelwa-ke, yabo ileya mizwa yakhe esamncane. Hhayi, akadansanga kanje, hhayi. Umane wadansa kwaze kwavidorayiza abantu-ke bethi, ha, uprincipal kanti udansa kangaka. Wakhuza uDelilah, wathi, ambona ubaba, wenzani manje ubaba? Wamane wathi uBahume myeke ubaba ajabule. Hhayi, badansa-ke baqeda. Kuthe sekubuyelwe endlini, hayi guys, kwavuka-ke ukuthi phela umuntu besemdala, akasakwazi-ke manje ukuthi-ke abe right cause udanse kakhulu ngayizolo. Bese kubuhlungu iqolo, kubuhlungu iy'nyawo, yeyi, nebhabhalazi ngaphezulu. Lapho-ke guys bamgiftile-ke uTsholo ngemoto yonke guys, wajabula ugirl. Bekuwusuku olumnandi nje bandla okade ali-celebrate-a as i-21st birthday yakhe, but kunomuntu obekade ekhona kwi-birthday party but inhliziyo yakhe bekade ingekho laphaya. UBahume-ke loyo ubelokhu eqalaza ukuthi uyangena yini uZwelakhe, luthi uZwelakhe. Lapho guys uZwelakhe udumisa imoto wahamba, but bekufuze ngabe ufikile ephathini. Iphathi ize yaphela-ke engatholakali. Ufonile-ke uBahume ebuza ukuthi hawu kanti babe ulaphi? Wathi hawu, ngizokubona maduzane sithandwa sami. Wathi ulaphi? Bengithi uzofika ephathini. Wathi hhayi, ngisemakhaya. Wathi usemakhaya? Wathi wathi hayi bo, njani manje, ufike nini khona? Wathi kunodaba oluphuthumayo bekumele ngili-athende khona emakhaya, ngiyaxolisa ukuhamba ngingakutshelanga. Wathi manje ngizokubona nini? Wathi hhayi khululeka, ngeke ngize ngithathe isikhathi eside, ngizobuya nje maduzane ungakhathazeki. Guys, wavalelisa-ke kuBahume. uZwelakhe, yo, uphatheke kabuhlungu guys, uphatheke kabuhlungu uZwelakhe ngokuthi athole ukuthi akazalwa ukhetho wakhe. Sesuka lapho waphuma emotweni, wakhumula iy'cathulo guys, wahamba ngey'nyawo egcekeni lalapha emakhaya kaMkhize. Wathi, boKhabazela, boMavovo, ngiyanibiza manje, imini indodana yenu. Hayi bo guys, uthe suka lapho waya ngasethuneni lika baba wakhe phela ukhetho wakhe. Wathi baba, waguqa phansi ngamadolo, wathi mina indodana yakho. Buhlungu lento engiyizwile baba, ukuthi angizalwa wena mina. Wamane wakhala uZwelakhe, wathi baba ngicela ungangilahli. Wathi ngicela ungangilahli baba, mina ngilutho ngaphandle kwesibongo sakaMkhize. Ebeqinisile-ke ngempela guys, yonke into uZwelakhe anayo injengefa lakaMkhize. Mengase ngempela iphume le ndaba yokuthi akazalwa uMkhize, uzophucwa yonke into and siyazi uba uzomphuca. Dumisani uzothi asoze saphathwa ivezandlebe thina ekhona amadodana kaMkhize ngqo angalirana leli bhizinisi, nami ngibe ngowakamkhize ngingalirana nje kamnandi kabi kunokuthi liphathwe ivezandlebe. Guys, ukhalile-ke uZwelakhe wathi ngeke baba, ngilahlekelile wena ngisamncane, angeke ngivume ukuthi ngilahlekele okwesibili.
Ngiyanqaba baba. Yabona wena, ubaba wami wena. Ubaba wami wena. Mina ngiyindodana yakho. Hhayi, wabona ukuthi inkani ayisizi. Wathi, baba, ngiyacela Khabazela. Ngicela ungangilahli. Ungangishiyi okwesibili. Ngiyacela. Eyi, guys, wadabukisa kanjalo-ke ke. Ukhala nje uyayiginqa-ke phezu kweliba likababa wakhe, uyayiginqa phezu kwalo, ubamba amatshalo. Yoh, kuyadabukisa guys. And mekuthi ngampela uMambokazi ubeyazi yonke le ndaba, sonke lesi sikhathi wathula, kuba unesibindi. Cause vele akukho kwenzekalayo ebumnyameni okungaveli ekukhanyeni. Singalifihli iqiniso, silifihle iminyaka ngeminyaka, kodwa ekugcineni linendlela yokuyiveza. So yena bekumele enzele ingane yakhe nje umusa, ayitshele iyazi ukuthi iqhubeka nje nala mabhizinisi, kodwa iqiniso iyalazi nokuthi lithole kanje. Sekwehlakalele izinto ezimbi, amabhadi amaningi ngapha, amathraga ayaginqika ukuthi kuyaklanywa kwi-insurance, i-claim iyanqatshwa. Hhayi ngeke guys, bekumele kuze kube nje before iqiniso liphuma. No, but anyway, uZwelakhe-ke guys uphatheke kabuhlungu. Siyathemba kodwa ukuthi lento nje, it was just i-message nje engelona iqiniso bakithi. Mhlasimpe mengase-ke enza ama-DNA test, kuzovela ukuthi no, noma engazalwa-ke mhlawumpe-ke uyena-ke ukhetho wakhe. Mhlawumpe kube omunye nje wakaMkhize. Ngoba le ndaba yokuthi uZwelakhe akuyena wakaMkhize nami ayikakangihlali kahle, angakakholwa kahle hle. So sizobona as isikhathi sihamba ukuthi zala komo nini. Aphela lapho-ke amazwi namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazwi la ekubaba angomhla ka 24 July. UZwelakhe-ke guys uphume